lapha emsamo bayasijikela eminyango bayasijikela eminyango Amen. uma ungumphathi ufanana nale carpet ngoba kufuneka uvume konke ukuthi basulele inyawo. Hallelujah. Ngicela ukuthi nibambe sekunjalo ngoba lithi igama uJehova umelusi wami Unjani? angiyikweswela noma sengisesigodini esinethunzi lokufa kodwa Jehova uhlala nawe. Unjani? Uma uthatha amathemba akho onke sezivuka izinto uthi uma uzoqala ungena esontweni uthi uJehova umelusi. Unjani? Yazi ziyawa izitha ube siyavuka wena ngani ngoba ume ngoJesu ungazimeli uwedwa futhi ungabi nomngani. Umngani wakho ngulesoka lakho hleli nalo. Amen. uNkulunkulu anibusise. Amen. Ngiyabonga bafowethu ngesike bonkosi kuko konke okwenzekile sibheke kuNkulunkulu sithi sekulungile bathandekayo bengilele ekhaya ke kugogo silele ngo2. Amen. Ngiyabonga bathandekayo. Amen. Ngiyabonga bonkosi sibusise.
ukuthola lethuba Yeah. sibe kule nkonzo. Amen bathandekayo. Nkosi yomusa. Angifuni ukuthatha isikhathi eside. Yeah. Angifuni ukuthatha isikhathi eside. Amen bathandekayo. Njalo. Kodwa ke kokuqala nje ngokuqala ukubonga ku-Ash baba wethu omkhulu wethu Madida. Hallelujah. Siyabonga khehla. Hallelujah. Siyabonga. Sibonge ubaba uHadebe. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Bese ke ngibonga ubamkosi nomamkosi. Amen bathandekayo. Nkosi yomusa. Mina lenkonzo lena bathandekayo izogcwalisa isiprofito. Amen bathandekayo. Nkosi yomusa. Hallelujah. Khulumile uTreasure. Bakhulumile bazalwane. Amen bathandekayo. Njalo. Mina ke ngihambile ke nobaba wakhe ozala ubamkosi. Amen bathandekayo. Nkosi yomusa. Yena ubamkosi akule ndawo le yaseGoli. Njalo. Kodwa sincenga le ndaweni yaseMpumalanga efika. Njalo. Manje uma ngithi kuzogqwaliseka okwakulotshiwe namhlanje. Hallelujah. Bamkosi siyabonga. Bathe bomama mabasho ukuthi zisazovuka ivuvu. Njalo. Zivukile sibonile. Njalo. Kodwa azigaqinanga futhi. Hallelujah. Kodwa engifuna ukuthi namhlanje uhambe nabo Nkosi. Ukuthi kwakumele vele mntaka bamkosi ukuthi uyembathe lempulampula. Nkosi yami. Kwakumele ukuthi ulihole lebandla lase Children of God. Nkosi yomusa. Wena noma ngabe bongathandi Amen. kodwa kwakubhaliwe Njalo. ukuthi ufuna kufezeke. Hallelujah. Lalele khona uNkosi ujabulile bathandekayo Njalo. ngoba umsebenzi wakhe uyafezeka bathandekayo. Uthe uTreasure makakhuluma wathi kunalesi sithi umfundisi akamzali umfundisi. Kodwa namhlanje sizoprove wrong lokho bathandekayo. Amen. Ukuthi umfundisi uyamzala umfundisi. Naku sikubonile namhlanje la kaNkosi. Hallelujah. Engithemba futhi ukuthi agqini la kaNkosi. Amen. Usazoqhubeka ke phambili. Njalo. Ngingumntwana ke wasefeni. Ngaphansi kwaGogo Zondo ungumama wakhe. Sizothi bamkosi bamba njengoba ubambile. Njalo. Akuthi noma sekuvuka Nkosi kodwa ungashinda oyakho umuntu omdala. Njalo. Ngoba lokho uzokufeza namhlanje akusintando yakho. Kuyintando kaNkuluNkulu. Amen. Sibandla lonke lase children nabakhona basivakashele. Sizokunikeza iassurance kaNkosi ukuthi endleleni ozoyihamba sizobe sinawo Nkosi. Nkosi yami. Kodwa kakhulu ngizothi bamadida babuHadebe. Ngiyabonga ukuthi nithembe le ndoda. Ngiyabonga ukuthi nithembe le ndoda. Ningathi izothatha ikhundla zenu. Uzothatha umsebenzi wenu. Kodwa lokhu uzofeza umsebenzi kaNkuluNkulu. Nkosi yomusa. Namhlanje seniyazi nani ukuba seninesoja enzothuma ligijime yonke indawo. Njalo. Asimsweni ke thina eMpumalanga bamkosi. Amen. Noma ngabe kuvela ini siyambona uyavela. Amen. Sithi ke mntaka kaNkosi uNkulunkulu abe nawe kule ndlela oyithathayo namhlanje. Nebandla lonke lase Children of God masimnikeze isupport bazalwane. Amen. Ukuze kufezeke intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Ungafezeke yakhe intando. uNkulunkulu asibusise kuze naphakade. Amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga isikhulumi noma isikhathi nje sitsheka bazalwane. Njalo. Haleluya. Kulesikhathi samanje ngicela ukungobese uze ngaphambili. Amen. Ngoli. Hallelujah.
zonke ayikhethi bala. Amen bathandekayo. Ingabe umXhosa, ingabe umshangane, ingabe umlungu, ingabe umjuda. Amen bathandekayo. Kepha manje kwenzakaleni ube umfundi kaJesu. Amen bathandekayo. Amen baNkosi. Amen nalizwe namhlanje lithi hamba wenze izizwe zonke zibe ngabafundi bakaJesu. Amen bathandekayo. Ngoba lithi masilifunda siqhubeka siya phambili lithi kuyawufika isikhathi. Amen bathandekayo. Lapho abantu bangasakusamukela isifundiso. Amen bathandekayo. Bafuna lokho kufunwa indlebe zabo. Yebo bathandekayo. Amen bangcwele. Manje wena ungathengisi ngevangeli. Amen bathandekayo. Ungasabi ukukhuluma iqiniso ngevangeli. Kuza kuyisikhathi noma kungesiso isikhathi. Sola. Yazwala bathandekayo. Ngoba lalelani bathandekayo uJesu walifela ibandla. Wafisa ukuba sitholakale phambi kombuso kaNkulunkulu simsulwa. Amen bathandekayo. Uma sisola ngevangeli sikhuluma ngezwi sisola sisuke singasoli wena kepha sisola lesandlo sakho. Amen bathandekayo. Wena nje mela nje wenze njani uguquke bese uyalalela bese uba umfundi. Amen bathandekayo. Umfundi akazikhukhumezi. Amen bathandekayo. Uyalalela amele ulwazi. Amen bathandekayo. Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi lencwadi lapha kuTimotheo. Amen bathandekayo. La ku3 ekubeka umholi ithi likholekile lelizwi. Amen bathandekayo. Oncanekela lesikhundla esiphezulu ukuba abe umholi fanele kuba umuntu ongasolakali. Amen bathandekayo. Abe mfazi munye. Yezwakala bathandekayo. Kungabi umuntu othanda utshwala. Amen bathandekayo. Akwazi ukungenisa abantu endlini yokukholwa nasemzini wakhe aphinde abe nobufakazi obuhle. Amen bathandekayo. Ayiphelele kuba uNkosi lento le belehlele phinda nasebandleni. Amen bathandekayo. Kube ukukhanya ngoba uthi uJesu nina ningukukhanya kwezwe. Amen bathandekayo. Singathi uNkosi umhole ebandleni mara sidibana nezimvu zakhe. Amen bathandekayo. Ziyaphakamisa. Amen bathandekayo. Uyabona manje sezimosha isithombe sebandla okanye the image of the church. Yazwakala bathandekayo. Sola baNkosi kuyisikhathi noba kungesiso. Ngoba iqiniso asimnandi bazalwayo. Amen bathandekayo. Ngaphandle nje ukuchitha isikhathi uzobuyela phansi. Inkosi yomusa ithele umusa. Amen. Enkosini. Amen bangcwele. Likhona
children of God. Amen. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngibingelela ukholi okhona ngaphakathi kwendawo. Ngibingelele bonke abantwana bakaNkulunkulu abakhona kule ndawo. Kwelihle igama. Amen bazalwane. Manje nathi mabazothi makabizwa amagama abangcwele nelami likhona na. It's just a question. Amen bazalwane. Basiyahamba endleleni kepha asazi uNkulunkulu ukuthi sibonakala singabantwana abanjani. Amen bazalwane. Masiyabonga nje inkonzo esimenyelwe kuyo namhlanje. Ngokukhethekile ngiyabingelela kuNkosi. Ngiyabingelela nawe mama waNkosi. Ume phambi kwenu umama Bhembe. Ngumntwana nje kaNkulunkulu. Amen. Ake ngakhetha okuningi kwangihlula. Ngakhetha uNkulunkulu ngathola ukuthula. Haleluya. Amen bathandekayo. Manje nami ngime ngesibindi ngoba ngimiswe ukuthi umama lo esingaye namuhla umama esiphuza naye emthonjeni odwa la khaya ngoLwesine. Amen. Manje ke nami ngithe uma ngabe ngithola isimemo ngathi cha ngiyazi ukuhlala ngoba umama ngiyamazi. Amen bathandekayo. Ngokwazi umama ungumuntu osebenzisa izandla agcina sengazi nobaba. Amen bathandekayo. Amanye amagama yathunga. Mangithi usebenzisa izandla mhlawumbe umunye uzodideka athi mhlawumbe uyashayana cha. Umama umuntu othungayo. Amen bazalwane. Kuncane nje ngizokuveza nami bese ngihlala phansi. Amen bathandekayo. Ukodwa nje kumele sikwazi uma ngabe singabaholi emabandleni ukuthi ibandla lingela kaNkulunkulu. Haleluya. Akekho umuntu onebandla. Amen. Njengoba namhlanje nomfosi nilapho nizophatha lo mhlambi kaNkulunkulu. Cela ungenzele ifavor ngabe libikho nelodi lana. La uzoyishaya khona isifuba. Mhlawumbe ushayele thina singabomama abasemishini ukuthi wena unebandla lami. Haleluya. Okwesibili ibandla kulona ifa. Amen. Amen. Ngiyathokoza nje manje babiza ibongo kuvela ibongo ezahlukahlukene. Akazi kuba kuhle bamkhosi uma ngabe wena usebenza uthi ubambeka indodana yakho. Amen. Mawudlula wena emhlabeni indodana yakho ulithe over. Kuyadependa ukuthi mama lo ndodana yakho iku. Ngoba sikazi ukulanda umuntu lena azobusa ibandla. Ingakho bese sekuthuka ukuxokozela phakathi ebandleni. Ngoba lo muntu osobekiwe ngesifiso sika baba kuyena obizwe uNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu yabizwa. uJeremiya wake wabizwa masifunda kuJeremiya chapter 1 verse 4. Amen bathandekayo. Haleluya. Enababiziwe abayi ngokugijima lababizwa khona uNkulunkulu kuvuka imibuzo njengoMoses owabe wathi ngiyofike ngithini. Amen bathandekayo. Amen. Awusiphakamisi uma ngumntana kaNkulunkulu kepha uNkulunkulu yena uyaphakamisa. Makuzothi ibandla kaNkulunkulu akulona ifa. Uma ngabe uhamba uMoses emhlabeni kwakumele ngene uAaron. Amen bathandekayo. Kepha ngoba ibandla kaNkulunkulu ngesiyifa sithola uJoshua uyangena. Uma angena uJoshua mamkhosi uba ne opportunity yokuthi uJesu uqobo lakhe kube nguye omkhuzayo. Amen. Sithola uyamyala kuJoshua chapter 1. Amen bathandekayo. Haleluya. Amen bazalwane. Amen. Uthi qina. Yafangela kulona lamagwala. Amen. Uthi qina ube nesibindi. Uyadizelela uthi kepha ungasuki kulomthetho uMose bekade awubeki. Amen. Namhlanje into yenza ukuthi khambele kancane evangelini abantu abangenayo babona inkolo kube bayibuye ngelinye ilizwi. Amen. Babone sengathi abobaba laba sikhulisela khona hayi labantu ababe bengaboni. Amen. Ila bese sekufika ilimazeka khona. Amen bathandekayo. Kunamazwi wavezayo ku8 uthi
le ncwadi yomthetho. Amen. Uthi mayingasuku olimini lakho, uthi zindla ngayo ubusuku nemini. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Sambonga uNkulunkulu mangabantu beke lapho. Namhlanje simenyiwe ukuthi sizombona. Simbonile maMnkosi. Amen. Nawe baMnkosi simbonile sesiyanayo. MaMnkosi ngiyabona ithuba olitholile namhlanje lokuthi uNkulunkulu akuphakamise. Akulona ithuba lokuthi wena bese yaphakama. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Uphakama uzuphakamela ubaMnkosi. Amen. Wena njengoba ulapho ngumsizi. Hallelujah. Siyadideka ke kwamanye amabandla uthole ubaba sekunguye umsizi. Umama sekuyilida. Amen. Amen bazalwane. Amen. Awubize bona uzoba ngumsizi. Unjani? Ingakho iBhayibheli mazothi ngizokukhethela umsizi onjengawe. Amen bazalwane. Unjani? Ubaba noma ngabe siyabanyazi bobaba siyabathanda amakhosikazi ethu. Kepha ngibona ngathi ngisuke senimoshela ibandla isikhathi. Mazothi njengoba ngihamba lana ngihambi ngedwa. Kepha ngihamba nonkosikazi wami. Sukuma unkosikazi bakho. Yasikho lapho. Amen. Amen bazalwane. Unkosi ngiyasithanda. Ukuthi sisuke emakhaya thina sihlangazele ukuzozwa izwi. Kepha wena usazo. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. uNkulunkulu anisize ngihlale kuleso hlalo. uNkulunkulu munye nje umuntu ekumele nimmeme. Amen. Bonke abamukela umusa yokuthi baphakanyiswe kuba nezaluleko, kuba neziyalo sithola uTimotheo wesibili. Amen bazalwane. Hallelujah. Makazothi uTimotheo uPawula uyala uTimotheo ukuthi amen bazalwane. Ibandla liphatha kanjani likaKristu. Hallelujah. Amen. Ukuthi abe yibutho eliqotho likaKristu. Amen bathandekayo. Uthi masijwayele ukuthi siziveze sithembekile. Amen bathandekayo. Sihambise ivangeli ngokungasabi. Lapha silihambise ngobuqotho, silihambise ngeqiniso. Amen bathandekayo. Hallelujah. Manje ukuthembeka bazalwane ukuveza nje iqiniso njengoba linjalo. Yebo. Esikhathini esiphila kuso mangabe uzokhuluma umfundisi wami umphathi baMhlakazi kumele ubheke ecala ukuthi khona bobani. Yeah. Ngoba waveza iqiniso kanti uyamazi limambile. Amen bazalwane. Ngenzeka ngeviki elilandelayo ngasabi. Amen. Kunabantu abasalelela izwi balalela ngendlebe zenyama kanti kumele mawulalela izwi ulalele ngendlebe ezinomona. Sihlushwa ukuthi mangabe siyaqondisa sikhuluma izwi kaNkulunkulu ngokweqiniso kunabantu abathi lo bekashonile. Amen. Kanti kunakho konke nje asikhathini. Amen bazalwane. Amen. Nami ngethuba elincane ngitholile ngiyabonga kakhulu baba. Sengathi ukukhuluma ngenza kahle. Nasebandleni bafundisi. Lapho phakathi kwenu kumele kuvuke koUri nako-Aroni. Abantu abazomseka. Lapho phakathi kwenu asidinga ama-opportunity. Akazothi makabona ukuthi ubaba uyahluleka. Tithi athi ngosibabona noma ukuthi akahluleki. Mina kungani bangangiboni. Amen. Asifuna abantu abazoza mama amathuba. Ya. Amen. Sifuna bona ukuthi akusahambeke endleleni. Kepha khona amadoda alokamina amjeka ngapha nangapha ngaleyo ndlela ivangeli lizohamba inkosi yomusindiso.
Jesu kagembe kakhulu, Jesu kagembe kakhulu, Jesu kagembe
Athi mina sisendlunkulu kodwa kwakungasho mina uthi uJesu kuPetro ukwamulelwanga inyama negazi lokho kushoyo kodwa uwamulelwe ubaba esicwini. Ngomunye unyaka ibandla iChildren of God ingakaphathwa asho ngaphambili ngathi mina kuyi-Good Friday ngathi bekumele uqale ngabantu lesosikhathi lesasikhathi baqala udumisa ku-TV ngathi mabandla wonke wahlanganisa izandla ahlanganisa imali ibandla laseTsakane liphethe ubaba uNkosi lihambe lo vela kuqala ama-Children God of kuwo wonke ama-Children of God akuvele leli bandla laseTsakane kuqala. Haleluya. Kwashaya indiva kwangathi angishongo lutho. Amen. Lungile. Namhlanje kufezeka isiprofeti. Amen. Lenkonzo ineminyaka engaphezulu komithathu. Uma ngibala kahle lokwembesa kukababa bekumele ngabe uhambeswa esikhathini esendlulile. Kodwa ngenxa yezinto bezikhona yamiswa yakufezeka namhlanje. Ngakho ke emoyeni wami kufezeke iphupho elikhulu. Amen. Siyabonga. Ngifisa ukusho ukuthi sizombesa ubaba uNkosi namhlanje. Amen. Ngizozama ukuthi ngisheshise. Ngifunda masisha ekuqaleni la yaqala khona indaba yengubo yokwembeswa. Iqala ngoNkulunkulu. Bandla likababa uNkulunkulu Exodus 39 bese ngifunda uverse 41 no 42. Bese ngiyofika 43. Ngisangena endabeni kababa uNkulunkulu lela saqala khona ithi le ndaba 41 izingubo zokukhonza endaweni engcwele ezenziwe zilukiwe izingubo ezingcwele uAaron umpristi namadodana akhe zokukhonza babe ngabapristi. Abantu bakwaIsrael bawenza wonke umsebenzi njengalokhu uSimakade ayemyalile uMose. uMose wahlola wonke umsebenzi wabona ukuthi wenziwe njengalokhu uSimakade ayemyalile ngakho uMose wabusisa. uAaron namadodana akhe kwakumele uNkulunkulu abeke le ndaba kuMose ukuthi Mose khuluma nansi indaba funeka abambeswe laba bantu. Amen. Nalaba amadodana kababa uNkosi abangabapriest esikhundleni sokukhonza ubaba uNkulunkulu abamkhonzi ngalezi zingubo. Ngiyadlula lapho ngiya esikhathini senkosi uJesu. Ibani iTestament edala likhomba uJesu. Amen. Right bazalwane ngiphethe incwadi la kaMarko. uMark 6 ngizoqala ukufunda verse 53 ngehle namavesi. Kwathi sebefika eGenesaretha babophela isikepe lapho osebeni. Kwathi bephuma nje esikepheni abantu bambona uJesu
Amen bazalwane. Ya basibophe isikete basibophe nosebenzi. Abantu bathi mabembona uJesu lapha eGenesarete lalela ukuthi benzani abantu mabembona uJesu. Ithi indaba bagijimela kuzo zonke izifunda. Baqala ukuletha abagulayo ngezinhlaka babayisa lapho bezwe ukuthiwa ukho. Kwathi noma kufika lapho engena khona emizini yonke nasemakhaya babeka abagulayo esigcawini bamncenga ukuba bathinte nje umphetho wengubo yakhe kuphela nje bonke abawuthintayo baphiliswa. Bacela nje ukuthi asibone sithinte nje umphetho nje wengubo kaJesu. Mabe uthinte nje umphetho wengubo kaJesu bese ithi iBhayibheli base bayasiliswa baphiliswa bonke. Amen. Uma ufunda Galatia 3:26 nina nonke ningabantwana bakaNkulunkulu athi 27 nina nonke enabhapathiselwa kuKristu Jesu ninembele. Amen bazalwane. Right phuthuma isikhathi ngiyabamba Nkosi nomama. Amen. Petro 2 uPetro woqala isahluko sesibili ngokuphuthuma isahluko sesibili incwadi kaPetro isahluko sesibili bazali abantwana bakababa uNkulunkulu ifundeka kanje incwadi kaPetro Petro 2 verse 21 waqala uPetro chapter 2 verse 21 ithi nabizelwa khona lokho ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu wanishiyela isibonile sokuthi nilandele ezinyaweni zakhe ongasenzanga isono lokungafunyananga nkohlise emlonyeni wakhe owathi noma ethukwa andalayina lapho kwathi noma ethukwa akaze aphindisela ehlushwa akaze asongela kodwa wanikela kulowo owahlulela ngokulunga owathwala izono zethu emthini ukuba amen bazalwane uba siphile thina ithi le ndaba uJesu wathula wake wathula emiphambi koPilato wamangala uPilato wathi awubuzwa yini lokho abashoyo ngawe bazalwane yabona lo baba uNkosi uyathula uyathula baba uNkosi yabona la ithi le ndaba esifundayo nibizele bona lokho amen engathi wafundiswa kuqala ukuthi uthula size sibukane emehlweni tawo akakuzwa yini awengathi akekho athule nje ngathi ekhona kodwa athule ngathi akekho amen bazalwane wathula lo baba uNkosi kungakho namhlanje emele efanele ukuthi ayembathe le ngubo yoholelela ibandla bazalwane ngiyasheshisa ngifuna ukuthi kumama yabona ngalesikhathi inkosi uJesu isiboshiwe isinike ayithanda indaba uma ufunda uMathewu 27 verse 19 verse 19 ithi iBhayibheli ngalesikhathi uPilato esehleze esihlalo sokwahlulela ezohlulela inkosi uJesu ithi iBhayibheli bazalwane kwaba naphepha elithwelezayo yafika uPilato bayifika leli phepha wathi uphatha umkaPilato mama inkosi wathi umkaPilato ungayibeki icala lendoda kushiwe ngale ayinacala lento kusho ukuthi noma ngabe umama Pilato ekade enganayo ipower yokuhlala lapha kodwa ngoba emncane ethobela umyeni wakhe wenza iplan lokuthi ayofika endlebeni ithi iBhayibheli egcinela uPilato ebona ukuthi hayikhona hayi bazalwane iBhayibheli ithi asezame ngakho konke wenzeni ithi iBhayibheli ukumemeza kwesiqubu ukumemeza kwesiqubu ukumemeza kwesiqubu wanqoba isiqubu amen sanqoba isiqubu haleluya engala egcineni ukuze nomama abone ukuthi ubaba umzwile wathi kulethwa amanzi ngezizandla amen bahleke amen ngiyabonga ngifuna ukuthi ke ngibuyele emuva kodwa ngeke ngibuyele emuva ngayifunda incwadi eSamuel uzobongwa amaqhawe
Isambulo 9, Isambulo 19, ngicela ukufunda verse 5. Amen. Ngicela ulalele. Kwase kuphuma izwi esihlalweni sobukhosi lithi, dumisani uNkulunkulu wethu, nina nonke izinceku zakhe, nina abamesabayo abancane nabakhulu. Amen. Abancane nabakhulu. Nina nonke izinceku zakhe ezimesabayo, dumisani uNkulunkulu. Hallelujah. Qhubeke ngezwe izwi kungathi isiquko esikhulu. Na njengokuhlokoma kwamanzi amaningi na njengezwi lokuduma ukumemeza lithi haleluya ngokuba uNkulunkulu wethu usomandla uyabusa masithokoze sithabe futhi simnike udumo ngokuba umshado wewundlu ufikile nomakoti walo uzilungisile. Amen. Umakoti bebadlaleli haleluya. Amen. Ithi ndaba masithokoze sithabe simnike udumo ngokuba umshado wewundlu ufikile namalunga alungisiwe wanikwa ukuba ambathe ilineni eliqokekileyo elikhazimulayo nelihlanzekileyo ngokuba ilineni eliqokekileyo nelihlanzekileyo kuyizenzo zabayingcwele ezilungileyo. Amen. Siyabonga. Amen. Ilapho indaba ngiyabonga senzonikeza manje kumphathi wohlelo amen bazalwa ithi iBhayibheli bona masihlobeka nje sihlobela umyeni wethu enkosi uKristu Jesu ithi masimemeza dunyiswa abaqona bedumisa ngenxa yalo baba nalo mama siyabonga baba Nkosi siyabonga namanje Nkosi yobusa
nathi